Uthini wena wadlahla wena Chomi? Yo hayi Chomi andikhona. Wena usandithanda wena Chomi. Othilanga wena hayi. Yonke bade Chomi. Njengoba wena uzima uvele wakhetha usebenzela imizimba. Ke bade thina siyakodola. Ngiyacela ndithi namhlanje uyabona ndisikile. Ngiyakubona Chomi Chomi. Yo Chomi. Chomi. Nansekela couple. Ithena couple. Yabona lo crush yami. Icrush yakho lento lena. Icrush yami ka ufunyenwe ilantombazana endindina kanjani. Kodwa yena shama inkosisi. Mhle lentombazana acho. Wena you are way better Chomi. Lentombazana le acho mamsudlala ngapha. Lentombazana le jonga nje imbi ayifanele. Ubona umuntu sidudla no acho. Udlala ngami Jonga kaloku bayizani Chomi yami yabona leya ayo two piece. Into le ngoba nje kuyi-2 relationship. I-relationship le akho need ukuthi bafanelane. Ayo two piece relationship. Abafanelani bobabili babi. Ithi ngisayo manje. Uyapi?